Sisuka lokho kophinda kwenzeka kumathanda kwenzeka ikulongo ye-June 16 Tournament and Entertainment kanti indawo emakhaya kanti uhlulimo kanje isoka tournament Miss and Miss Entertainment live performance netball tournament poetry okanye izinkondlo i-draw date imanje umhlaka 8 June i-23 ebanjena soka 23 420 netball 23 220 Miss and Miss 150 rand kanti registration for Miss and Miss iphela ngomhlaka 1 June bonke abaqoli basendaweni kanye namaphethelo bavulelekile uma bezonandisa kulo mcimbi baveze amakhono abo uma nesifiso sokunandisa siveze kusenesikhathi our youth our future leaders asukume siqoshe siphakamise intsha yakithi kanti ngemininingwane ungaxhumana nalezi nombolo 073 574 0842 okanye uxhumane nalezi nombolo 063 095 8162 noma kanjani siyawenza lokhu yenzeka